Ake sikubingelele sikwamukele ohlelweni lwethu olumnandi kakhulu uma sithi khona ezikaBhoqo Well Studio. Bese ngithi ningivumeleni lebenkashana kamezi yaphuza umlazi amamevaneni bakajamu kaSilwane madoda, ngikhulume ngeqhawe, ngikhulume ngegagu, ngikhulume ngengqalabutho, ngikhulume ngengqwele, ngikhulume ngensizwa uJaiva Zimnike, umfowamiso ofundisa ingafundile incephile zikakhintombi engenasinqikazi yohlala ngani emzini madoda. Uzibuze yashala dakhe noma tennis madoda, umZulu kaNgxoviya, ingqongqo, iqhude, inkosi kaMaskandi bephelele bonke madoda. Suka damn it. Uma ngikhuluma ngoJaiva Zimnike ngisuke ngikhuluma ngensizwa edabuka eNquthu eQhudeni emsamo kwesenkosi uSithole. Awu mahlawadela ukubuka madoda, inyathi ejame ngejozi phezu edlovini zonke zize zayilubalubela madoda, alale uphumule mfoka Jobe. Uma ngikhuluma ngoJaiva ngisuke ngikhuluma ngensizwa edabuka emsamo esigodini saseMngonyane. Ngisuke ngikhuluma ngensizwa eqale ukuba igidangoma isagidela isigodi Fuzindlu, lapho khona eyabonwa yibhova likadikadika umuntu ekhathele ubuye ekhule inthambo lembongo lendala emnyameni edlebe elilodwa umfo omaqhawe ashiyana madoda. Wabona wayibona lensizwa ngobugagu bayo nangobuyoninco bayo nangobuqhalaqhala bayo, yabona wabona ukuhlaba kwayo inyawo, wayincoma kakhulu lensizwa ukugijima kwayo mayiqhathwe nezinye insizwa noma iqhathwe namanye amafolo, njengoba sazi ukuthi uFuzindlu bekuyelinye lamagagu leli akade ulisebenzisa kakhulu ukushaya igodi makuthiwa baqhathiwe ngempela. Ngokuxosha iy'nyawo uzokhumbula kube gijima ney'nsizwa ey'fana noSpuni, kukhona igosela laziwa kakhulu kuthiwa uMainline umfokaNdlovu. Lapho khona-ke ibhovu likadikadika elafike lamkhomba khona uJaiva Zimnike, lathi le nsizwa ngingakwazi ukushaya ngayo izizwe, le nsizwa ngingakwazi ukunqoba ngayo izizwe, le nsizwa ngayithatha ngiyibeke emhlabeni abantu bayibone ubugagu bayo, bephinde futhi bebuthakasele bebuthande bubajabulise nabo. UJaiva Zimnike uqala ukusebenza nebhovu likadikadika-ke kudala kakhulu endimeni kaMaskandi, wahamba eshaya nebhovu likadikadika izizwe kwaze kwafika isigaba lapho khona ibhovu likadikadika belibakhulisa khona, libanikeza indawo ethile yokuthi bebe nomculo abawenzayo owawungaphansi kwegama elalithi Ogezo, lapho khona babengqubuzana namageza amahle kodwa bebe bengamagidangoma ebhovu likadikadika. Uzoyikhumbula ingoma eyayishawa uDubula Sodubulana ugqoke odlela imbongolo kwabo kwaMadladla, eyayithi ngaqhamuka ngangingedwa vo wabale wawungena phakathi komame viya mkhonto we ngasaba amaviya mkhonto. Yenye ingoma leyo eyayiba khona noma eyayikhona ey'ngomeni ababeyikhanda, ngingabala kibo oSkhevane, ngibale kibo oJezekhulu, ziningi iy'nsizwa ezazikhona ngaleso sikhathi bebekwazi ukuthi bekhande iy'ngoma bese ingena kwi-albhamu eyayibizwa ngokuthi Ogezo. Uzokhumbula ukuthi ibhovu likadikadika belikhipha ama-albhamu amaningi kakhulu. Lokho kwakukhombisa ubuqhawe balo nobukhulu balo nobugagu balo futhi ibhova likadikadika. UJaiva Zimnike usebenze nebhova likadikadika kwaze kwaba sekugcineni benobudlelwano obuhle kakhulu, ekhuliseka ngayo yonke indlela ayekhuliseka ngayo. Uzokhumbula ukuthi uJaiva Zimnike usebenza nebhova nje, ubuchule nobuyoninco bokudlalwa kwesiginci ubuthatha kubo ekhaya, njengoba sazi ukuthi kunomfowabo omdala bambiza ngokuthi uSilingo odlala intamo ngale ndlela eyisimangaliso. Siphinde sazi futhi ukuthi kwayena ubaba kaJaiva Zimnike wayekwazi ukudlala zona lezi zinto ey'fana nomculo, ey'fana nosiginci, ey'fana nonkositini. Suke sikhuluma ngomisi-ke lapho, umisi ofundisa engafundile, insizwa ezala uJaiva Zimnike. Kuthe uma kusuka lapho kukhothama ibhovu likadikadika, iy'nsizwa ezabe yisebenza nebhovu likadikadika ey'fana nabo Jaiva Zimnike no-D_S_D noJezekhulu, ngingabala kizo futhi noMkholwane noShilizi, zabe sey'khetha ukuthi ziqhubeke lezi nsizwa zakhe amagcokama. Uzokhumbula kunengoma eyayithi ngakusho kanjani ukuthi indoda ayikhali ngoba uJesu naye wakhala mhla bemethela esiphambanweni. Kuyi-albhamu yokuqala ngqa leyo ababeyisebenze ngaphansi kwamagcokama, amagcoma ayesekhishwa amagidangoma ebhova. Akuzange-ke nokho kube mnandi noma kube kuhle noma kube uhambo olwahamba olwaba uhambo lamagcokama aye ngaphansi kwamagidangoma ebhova akuzange kwaba uhambo lwaba lula kakhulu lolo, ngenxa yokuthi kwaba ney'ngxabano ney'ngqinamba ezaba khona ey'ningi kakhulu lapho khona bonke abantu babefisa ukuphatha. Sizokhumbula ukuthi lelo qembu laliholwa insizwa uDubula Sodubulana, uGqolidla Elimbongo kwaMadlala, uMkhovu Omuhle odle hhotela eminye idla le emaxhibeni koninakhulu. U-D_S_D-ke loyo madoda, siyamazi umholi osaziwayo, aphinde futhi abe uKhangelani kwenye i-albhamu. Nebala-ke kwaba khona ukungezwani noma ungaboni ngasolinye kizo iy'nsizwa zizonke. Wabe eseyithatha-ke iy'nsizwa u-D_S_D wayibizela umhlangano wayihlanganisa ndawonye la akakhuluma khona amagama ayethi ngiyawabeka amakhokho ethala angeke ngisakwazi ukuqhubeka namagcokama kodwa ngiyoqala phansi ngiyozenzela into yami. Lapho khona uJaiva Zimnike akaxebuka khona no-D_S_D. Uma ngingathi ukubuyela emuva kancane ngikukhumbuza ukuthi uJaiva Zimnike bekuwuyena kade edlala isiginci kuMagcokama. Kwakuwokokuqala ngqa uJaiva Zimnike edlala isiginci kula Magcokama aye ngaphansi kwamagidangoma eBhova. Bathe uma bexebuka no-D_S_D, uJaiva Zimnike waqhubeka kwawuyena odlala intambo manje lapho khona abasebenzi beqembu elisha beyibiza ngokuthi bangosaziwayo. Uzokhumbula-ke ukuthi uma sikhuluma ngeqembu osaziwayo so sikhuluma ngeqembu ebelilikhulu kakhulu endimeni kamculo wamaskandi, iBhova Selikhotheme. Bekuyiqembu lesibili ebelilandela uMtshengiseni ngabalandeli nangokuthandwa nangokuduma nje emhlabeni kamaskandi nasemhlabeni kamculo. Leli qembu-ke eliqhubeke laqhubeka laqhulula amahithi ney'ngoma ezimnandi kakhulu, lithandwa kakhulu leli qembu. Kuyilona elibangisa uMtshengiseni ngisho iy'ndondo noma ngabe kuthiwa ikuphi la abasuke beqhathaniswa khona. Abanikazi balo-ke bekuwuJaiva Zimnike kuphinde kube u-D_S_D kodwa obehamba phambili uDubula Sudubulana. Bathe baqhubeka besebenzisana, baqhubeka besebenzisana, kwagcina kukhona ukungaboni ngasolinye phakathi kwakhe u-D_S_D noJaiva Zimnike, lapho uJaiva Zimnike akaxebuke khona waqala iqembu lakhe uJaiva Zimnike, ama-AK-47. Lelo qembu-ke bekuyiqembu eliqala uJaiva Zimnike lakhomba ukuba nengoma enkulu kakhulu uJaiva Zimnike eshaya leyo ngoma leyo. Uzokhumbula i-albhamu yabo yokuqala ethi Phumlephi wangishiya ngisakuthanda. Uthe ebuya lapho wathi dumula uma ngiqhatha nabakwethu kwavungama izwe lonke lakhumbuka yenanela layithanda kakhulu ingoma. Yayinkulu kakhulu uzokhumbula kwezinye zey'ngoma kwakukhona umfana kaMgqumeni uLusanda lapho eshaya ingoma enkulu eyibonga kakhulu. Yaduma yagcwala nezwe lonke i-CD promo yayo noma i-promo yayo uzoyikhumbula ubishawa uJaiva Zimnike ehamba noNgiga kaMahlalela inkosi yama-promo. Yaqala lapho i-CD promo ukuba khona emculweni kamaskandi ngaleyo video promo leyo besebenze noNgalabezi umfokaHlomuka lapho khona uJaiva Zimnike ubengasekho kwiy'ngane zoma Ukhozi Media esebenza noKhozi Media. Uzokhumbula ukuthi ukuxebuka kaJaiva Zimnike kuy'ngane zoma noma ukuxebuka kaJaiva Zimnike ku-D_S_D ilapho khona ekade esebenza khona neGcokama Elisha. Kwakhomba ukuthi manje iGcokama Elisha kunabantu elingezwani nabo laphaya emculweni wey'ngane zoma. Kwagcina kumphoqa ukuthi uJaiva Zimnike abe ngaphansi koNgalabezi umfokaHlomuka, washaya ingoma enkulu kakhulu. UJaiva Zimnike uzokhumbula ukuthi enye inkunzi noma enye inkakha epheke igcokama elisha. UJaiva Zimnike uqhubekile washaya ingoma enkulu kakhulu uma uzokhumbula kahle uma ngingabalula nje ezinye zey'ngoma zakhe ezaziwayo akafika wavela ngazo kakhulu uma eshaya ingoma ethi mina ngiqhude mina ngingqongqo komaskandi bephelele bonke. Leyo ngoma leyo ifike yaba yihithi yadla abantu, bayithanda abantu kakhulu, bamthakasela kakhulu uJaiva Zimnike. Ungomunye-ke wabaculi bokuqala ngqa emculweni kamaskandi ukusebenza nabomdabu abamhlophe baseGermany. Uzokhumbula ukuthi usebenze nomlungu omhlophe waseGermany noma usebenzisana naye kuze kube nanamhlanje ubudlelwano babo buhle kakhulu. UJaiva Zimnike ungumculi wokuqala ukusebenza nowesifazane omhlophe asikamboni omunye ngaphandle kukaJaiva Zimnike. Ungomunye futhi wabaculi abakwazi ukudlala isiginci ngesandla somnxele, aphinde akwazi ukudlala isiginci ngosandla sobukudla, aphinde futhi abe yigagu likamaskandi elikwazi ukuthi lishaye ingoma ngendlela esezingeni eliphezulu. Esingabala kibo-ke baningi abaculi esingathi bayakwazi ukwenza lokho. Engingabala kibo Sigwebo Sentambo, engingabala kibo oMkhathazi, ngiphinde ngibale izinsizwa ey'fana noBahubhe. Ungomunye wakulezo nsizwa ey'gijima ngampela uma ukhuluma ngesiteji noma uma ukhuluma ngokuhlaba ingoma kujatshuliswa abantu. Ungomunye-ke futhi wabaculi abasezingeni eliphezulu kakhulu abanamahithi cishe adlule kwamathathu. Okungesiyona into eyandele noma ubani, njengoba ngisho nje ngithi wayethi uma ethi dumo lwami wahitha lapho uJaiva Zimnike, wabuye wathi mina ngiyiqhude wahitha uJaiva Zimnike. Uthe uma ebuya wathi iy'ntaba ey'kude wahitha uJaiva Zimnike. Uthe uma ebuya wathi ulala kagogo wahitha uJaiva Zimnike. Ungomunye-ke futhi wabaculi ababekhona ey'ngomeni ey'thize esiziye zanqamula unyaka. Uzomkhumbula ehamba noMroza ephinde ehambe noMkhathazi kwingoma eyanqamula unyaka okokuqala ngqa kumaskandi kuqopheka umlando eyayithi siyobulala uVan Damme ehamba noMroza umfowafabutho uShort Martin Namkhovi yacasula khona kwamhlaba yalingana nenkobongela umfowashuni wensimbi. Insizwa futhi esikwazile ukuthi isebenze nenkakha ezeziwayo emculweni kamaskandi esingabala kizo oMqaluyasheshe, oShwi noMtekhala, ziningi kakhulu. Uzokhumbula uJaiva Zimnike ukuthi ubesebenza ney'nsizwa ey'fana noMqaluyasheshe e-albhamini eyaziwayo eyaziwa ngey'ngqongqo ebidla ubhedu kakhulu. Uzokhumbula ukuthi uMqaluyasheshe uSidomnandi ngusondeza emlonyeni kondeza emlonyeni malobula washengela lakho ekhona lakho nongoma kuze kuse umkhokha ethethe ejabule ngane ozelula ngesheke uyisigwili nemali eningi. UMqaluyasheshe-ke siyazi kuthiwa unomlando omuhle nebhovu likaDikadika. Lokho kwenza ukuthi ubudlelwane bakhe noJaiva Zimnike kube lula ukuthi bube khona. Siyazi ukuthi uMqaluyasheshe ubesebenza kakhulu nebhovu uma sikhuluma nge-albhamu eyayibizwa ngokuthi Insimbi, engenye yama-albhamu nayo eyayithandwa kakhulu emhlabeni. Lokhu kukuvezela ukuthi uJaiva Zimnike umculi ovuleleke kangakanani ukusebenza nabaculi ngokusezingeni eliphezulu futhi engakhethe ibala lamuntu. Insizwa-ke futhi engaconsi phansi ey'nsizweni ey'fana noShwi Mantombazane, phinde futhi ngibale uMtekhala, akaconsi uJaiva kulezo nsizwa zimkhonze kakhulu. Uphinde futhi abe yigagu elivunywe abaculi bakamaskandi cishe ngingathi bonke ngoba ngisho uKhuzani uMfokaMpungose usemvumile, ngisho u-Ali Mfokamgubu usemvumile, ngisho abafana bakaMgqumeni bona oJojo, zona iy'nsizwa lezi amafubhakazi amvumile uJaiva Zimnike, siyakwazi lokho. Ngoba siyazi ukuthi ubudlelwano babo kuze kube namanje buhle njengoba bakwazi ukuthi bephinde belungise izinto. UJaiva Zimnike ungomunye wabantu onokudlalela ojezi ekhulu isiginci, siyakwazi lokho. UJaiva Zimnike uyiligagu elipheka uMthandeni noma eliphinde liphrojusa uMthandeni. Uzokhumbula nje ukuthi la kavelele khona kakhulu ngesikhathi uMthandeni eshaya ihithi ethi Amagolide. Leyo ngoma leyo albhamu yaphrojusa uJaiva Zimnike yonke, noma kwabuye kwakhona ukungaboni ngasolinye phakathi kukaJaiva Zimnike negcwama elisha, kodwa futhi baphinde bakulungisa lokho, igcwama lazehlisa laxolisa ngoba liyazi ukuthi ubani uthisha walo, elithi mase lifuna ukushaya insizwa likwazi ukuthi likhothame kuyena licele okuhle. UJaiva Zimnike uphinde esebenzisane nensizwa ewumzala wakhe uNgega ngamahlalela umfo wasimahlamahla sombili ubomqipha amane geleqe zithi mkake ichado ishayishingana. Uyayazi leyo nsizwa mfowethu iRasta kaMakhabhothi uNgega ngamahlalela. Enye yey'nsizwa nayo ekwazi ukucija abaculi noma ekwazi ukuthi iproduce abaculi kusemabhozeni-ke la sengikhona njengamanje. Enye yey'nsizwa leyo ebuye isebenzisane noJaiva Zimnike ukukhulisa abafowethu emculweni kamaskandi. Ngithi-ke mina kubantu abaningi abalandela umaskandi ngokweqiniso, amagalelo kaJaiva kufanele siwavume. Siyazi ukuthi uJaiva ungomunye wabantu abake baphinde futhi bahlomula noma enye yengoma zakhe eke yaphinde yahlomula. Uzoyikhumbula ingoma yakhe akade ehamba kuyona noNgega kaMahlalela, ehamba kuyona neGcokama Elisha, ehamba kuyona uShwi noMtekhala, bese kuba uyena uJaiva Zimnike eyayithi kumnandi uqhupha isiphiwo sakho. Leyo ngoma iyahlabana ngengoma kwayi-best collab noma ingoma eyaba mnandi kuhlangene abaculi abahlukahlukene. UJaiva Zimnike ubumthola kizo zonke iy'ndawo, ngisho kweqenjini elithile esilazi ngokuthi oNdaba Zikwawo. Uzokhumbula ukuthi oNdaba Zikwawo bekuyiqembu elisungulwe u-Ali Mgube, kube nensizwa engasekho bathi uMjikijelwa, bese kuba yigcokama elisha. UJaiva Zimnike ubengomunye wabantu ababekhona lapho bengemumva, abafana noMnikezwa ney'nsizwa ey'fana noNgiga, baningi kakhulu. Ziningi kakhulu-ke iy'nsizwa akayey'siza emculweni ukuy'khulisa. Uzokhumbula futhi ukuthi uJaiva Zimnike ungomunye futhi wabaculi asebezele emculweni noma asebe nabantu abadlala ushuni wakhe. Noma abaphuma kuye akade besebenza naye kodwa asebeney'nto zabo njengamanje noma abanomculo wabo abawusebenzayo. Ngingabala kibo Mqansa nezinye iy'nsizwa ey'ningi kakhulu. Kuyisibonelo esihle kakhulu ukuJaiva Zimnike emculweni nje kamaskandi uma ungabhekisisa kahle noma ulandisise kahle. Iy'nsizwa ey'kholela kuye ziningi kakhulu engingabala kizo oGcokama Elisha, ngibale kizo iy'nsizwa ey'ningi zikamaskandi ezimthanda kakhulu uJaiva Zimnike, yiphinde futhi zimhloniphe kakhulu. Uzokhumbula ukuthi ungomunye wabaculi abaseqophelweni eliphezulu uma kukhulunywa ngokudlalwa kwesiginci, kukhulunywa ngokushaywa kwengoma enenkosi phakathi nenohlonzo, kukhulunywe ngokushaya konyawo, kukhulunywe ngokumenasa. Yonke le nto leyo amanye amathalente kaJaiva Zimnike. Singanixusa nina baculi bakamaskandi abasezingeni eliphezulu ukuthi uJaiva Zimnike nimnikeze inhlonipho akufanele nimnikeze yona, niphinde futhi nimncome uJaiva Zimnike ngamagalelo akanawo endimeni yomculo kamaskandi. Niphinde futhi nikuhloniphe ukuthi uJaiva Zimnike uyiligagu lokuzalwa, uyiligagu lemvelo. Bekuyimina ezikaBhoqo. Ngicela ucofe u-subscribe, uphinde comment bese uya-like-a. Besikhuluma ngensizwa uJaiva Zimnike, insizwa edabuka eNquthu eQhudeni kweseNkosi uSithole. Sikhuluma ngegagu lesizwe, sikhuluma ngegagu likamaskandi, sikhuluma ngengqongqo, sikhuluma ngenkakha, sikhuluma ngenkabi, sikhulume ngensizwa enobuchule nobuyoninco bokudlala kwengoma nokudlalwa kwesiginci nokugidwa kwayo ingoma nokukhandwa kwengoma. Sibonge kakhulu sithi nina benkashana kaMenzi ophuza umlaza ngameva awusesehla ngobonda singesicabucabu-ke kodwa siyathemba idla.